Ati ahlobe emaswati akangwane. Ati angithokodise emasiko akangwane. Lakangwane imihambo nemasiko embili. Sisike kunye bongwane esibili. Aqhakaze emaswati buhle bemvelo ngesibinzi. Ngale nqane ngiliswati phaqa thanza bufe bami. Khulumani ngebongwane namajali inzile. Akhule emajaha kwanza tisha. Akhule emajaha akhukhumala asime emakhaya. Bayincuma labadzala imisebenzi yasensimweni. Ufakazi baloko mqanqa ngemabhebhe emoyeni. Tindvuku kushayisana nikwele emlonyeni. Impela lawo majaha sibili. Lwathi sensangweni hayi engojini. Sinalele bongwane nathi intombi timenye mumu. Lawo ngamatshitshi phaqa asho ngalenqane wadla nkosatane. Lawo matshitshi phaqa ashanga imhelwana yalo ebovu njengetinzibe tendiya. Asuthe amajasi abhidlika sibaya tisho ngekubhonsa ingoba leti intfombi atsinva atsinzisi. Batibita ngetinfombi isibili khona tanfombi ita ngenfombi bato. Lasima ke lemaswati ngemasiko emphili. Lasima impela, lasima ngegqebesha ligqekesha lengagqeke ligqeka kubi phela. Yatikhulumela yona indlamu indlamu lengemabalabala, yingwe indlamu mabalabala. Lasima ke lemaswati ngemasiko emphili. They call it a cultural day in our day ngelwimi lakagogo. Leli langa lemasiko, ngakho qinani simani kuwona lamasiko. Imapho nemasiko, lasima ke lemaswati ngemasiko embili. Lona ngisonkondlo loqeqeshiwe ngetembhalo, the unique poet over the world. Sibenkosi the poet. Thank you, siyabonga.